into engiyidingayo ngidinga usizo kunina ngikwazi ukukhuluma naye ngimthulele nje udaba lami namhlanje ukuthi hayi ngi-right ngaye ngisuthi ngaye ngiqhubeke nontanga yami abantu engimkhetha ngokumthanda mina nothi ngaleya ndlela. Siphinde sinibingelele babukeli bami emakhaya. Kuseyimi futhi uThobekile wakamdlalo oseyophasi kwemadlulamida. Sisekhona eMlazi sisahamba ngalo futhi udaba lokuxazulula zona inkinga ababhekana nazo. Ngibhalelwe uSabele Ndlovu unodaba afuna ukusoxela lona. Njengoba ngimile lababukeli bami abahle abathandekayo ukhona uSabele ngizonika yena asitshele ukuthi kungani edecide ukuthi abhalele imadlulamida. Yebo angibingelele sisi kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Shuthi bengisemjolweni nothisha okuyiyena namanje ngisajola naye. Angithandi ukujola naye kodwa manje ngenxa yesimo esenzakalayo kuyangiphoqa ukuthi ngijole naye. Ngalendlela yakhe afuna ngayo mina angisathandi ukujola naye. Okay Sabelo, ake ngibuze yini nje yenza ukuthi udecide ukujola nothisha? No, into eyenza ukuthi ngidecide ukujola naye yaqala lento igame esikoleni. So ukwenzakala kwayo kuba khona ukuthi la mina abafana kube khona uthisha okuyena esikoleni abafana uthi hayi mina ngiyamhalela wathisha lo ukuthi mengathandana naye kanje nanje ngasho nami ngathi hayi mina ngeke angihlule lo ngathandana naye. Shuthi nina nabheja nabangani bakho? Sabheja nabangani. Wangiqoma nangempela ke. Manje kunzima ngoba manje nginawo umuntu engimthanda ngempela ngaphandle kwakhe ukuthi thina zasibheja yena akazi. Manje angazi ngizophuma kanjani kena. Ngifuna ningisize lapho ngoba kunzima. Mawucabanga yena uzo react kanjani uma sesifika nalolu daba? Angazi uzo-react kanjani ngoba umuntu onolaka and ziningi izinto asezenzile kumina yabo. So mina ngiyesaba ukukhuluma naye ngoba ngize nginibhalele nje ngoba ngiyahluleka ngazi ngizoqala kanjani. Ziningi izinto angazenza kimi kanokufa nje kulula nje ukuthi enze lonto leyo ukuthi ngife indlela ayiyona wesaba ukukhipha imali. Umuntu ongasabi ukukhipha imali. Akesaba ukukhipha imali. Manje lonto engicindezelayo angazi ukuthi ngaphuma kanjani. Into engiyidingayo ngidinga usizo kunina ngikwazi ukukhuluma naye ngimthulele nje udaba lami namhlanje ukuthi hayi ngi-right ngaye ngisuthi ngaye ngiqhubeke nontanga yami abantu engimkhetha ngokumthanda mina nothi ngaleya ndlela okwenza. Kodwa yena uyamcabangela nje ukuthi sekunezinto azenzile kuwena ukuthi uzophatheka kanjani? Ya uzophatheka kabi kodwa phela ke kumele ukuthi ngiphumele obala ngoba akusiza ukuthi ngiphoqe into ongasiyo. Hayi, okay. Sizomfonela ke simbuze ukuthi ukephi bese siyahamba siyomlanda simlethe la kuwena.